Kubingelele mbukeli ekhaya uhleli nje unethezekile ulalele kwesimanzoni sikulethela zona ke indaba ezivutha ke amalangabi uMax ke umfo kaMakhanya usethole ke abanga ngaye abaningi bababaza ngempela ukuthi ke uMax ke usengashikiliswa ke iyona ke intombazane laphana ke ey'nkundleni zoku-TikTok ke njengoba ke usukhumbula ukuthi ke uMax le ntombazane ke encane ke wayithuka laphana ke kuwona ke uTikTok wakhe nanso ke nentombazane ke isivele yaziphendulela yona ke mathupha yasho ke yathi umkhulu ke yena ke laphana ke uMax yaqhubeka ke nakho ke ukumtalabha mbukeli ke ngizoyishela kuwena ke le video ke engizokupha yona yayo ke intombazane laphana ke igadla kuyena ke uMax ke umfo kaMakhanya indaba ke ziphela lapho okwamanje siyabuya nezinye siyabonga. Enadusha angitalabhane ifebe mina. Sacela abaseduze nomkhulu uMax Makhanya bamsondezela amaphilisi e-BP nawe-high high nalawa waphuza ngo-8 ngathi uzowadinga manje. Lo mkhulu unokuthi maselele kulesa sikebhe sakhe sombhede nebhasi lamahlombe bese phefumula inhlamba. Ngithe vuka mkhulu ungidubule wangigeja. Yabona lento uthi ngiyayidayisa ngiyidayisela ogogo vele bese bengifaka ichashaza. Le kabhontshisi ke engathi unolwazi lokuthi ubhontshisi wami washonaphi ngoba phela kuyacaca ukuthi shuthi wadonculwa wuwo. Lalela-ke khehla, vesane uthathe umkhonto ungigwaze. Ngoba isibhamu impela sakwehlula uyageja. Bengicela ukuthi namanye amabhoxongwane angagezi nozagiga bengixege bandla. Enadusha angitalabhane ifebe mina. Sacela abaseduze nomkhulu uMax Makhanya bamsondezela amaphilisi e-BP nawe-high high nalawa waphuza ngo-8 ngathi uzowadinga manje. Lo mkhulu unokuthi maselele kulesa sikebhe sakhe sombhede nebhasi lamahlombe bese phefumula inhlamba. Ngithe vuka mkhulu ungidubule wangigeja. Yabona lento uthi ngiyayidayisa ngiyidayisela ogogo vele bese bengifaka ichashaza. Le kabhontshisi ke engathi unolwazi lokuthi ubhontshisi wami washonaphi ngoba phela kuyacaca ukuthi shuthi wadonculwa wuwo. Lalela-ke khehla, vesane uthathe umkhonto ungigwaze ngoba isibhamu impela sakwehlula uyageja. Bengicela ukuthi namanye amabhoxongwane angagezi nozagiga bengixege bandla.